Nomfundo Mathaba. Namhlanje kunomkhehlo memulo kaNomfundo Mathaba. Isifiso sami enginaso ukuthi impumelelo kusukela namhlanje. Bonke abantu abakhona nabacelile ukuthi bebekhona. Kwenzeke nje kahle bebambisane kungabikho osebona ngelimiso engakwazi ukubambisana nabanye. Ndebele nabo ngibafisela ukuthi bahambe kahle. Wema yelele, wema yonkinto. Wema yelele, wema yonkinto. Topa zatupuza spawbete sami. Mauzuva nengati nyekela mpelu wamjiza. Mauzuva nengati nyekela Kalumba
Come on.
Ngicela